ngicela kuseni ngithi kuze kube kalokho kube nathi. Amen. Ihashi nenkwali yakho uthathilwa kuphonto lwakhe. Ebeneza uNkulunkulu wethu uhambe nathi kwaze kwaba kalokho. Hallelujah. Hallelujah. Ewe nombetha amanga. Ewe nombetha inkazimulo. Linikiwe ebantwini ukuba basindiswe ngalo igama lakho. Baba ungcwele liyitshe legumbe lalaqatshwe ngabantu. Akekho omunye besingazomfuna ekseni. Iyafuna inhliziyo yethu ilangazelele wena. Ilangazelele wena sikwasokuphila, ilangazelele wena dwala lapha kande. uNkulunkulu wethu ongcwele ubonga zidalwa ubongwe zingelosi. Ingakho siphakamisa izandla zethu kuwe sithi ungcwele ungcwele. Sithi wena uNkulunkulu wabonkulunkulu inkosi yamakhosi. Sithi ngumbusi wababusi bekunguwe izolo nguwe namhlanje kuyakuba nguwe naphakade. Lithi izwi lakho kuyoguga inwele zethu nguNkulunkulu. Baba wethu ongcwele sizokhuleka kuwe sifuna ubuso bakho. Elithi izwi lakho funana umbuso kaNkulunkulu ngokunye kuyokwenzwa. uNkulunkulu wethu ongcwele siyazi usicebele ngokwengcebo yonke. Size kuwe uNkulunkulu wethu onamandla lithi izwi lakho nengcebo yethu ikuwe. Sijongisa amehlo ethu kuwe nasekuseni. Elithi izwi lakho bhekisa amehlo akho lapho ingcebo yakhe ikhona. Siletha kuwe inhliziyo yethu ekuseni somhlekazi. Wena wethu uNkulunkulu kusala ukukhanya. uNkulunkulu wethu ongcwele ukulokhu nathi unguNkulunkulu. Asimbona ngomunye besingakhothama kuye uyinkosi yamakhosi. Uyidwala lethu uyidwala lapha kade. Baba wethu ongcwele inhliziyo yethu siyithukulula kuwe. Ukho konke baba wethu kuhluleka kwethu nokunqoba kwethu kwaziwa nguwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngalokho okunye okuhle okuzayo ozosenzela kona. Samukela uNkulunkulu wethu ongcwele ngokubonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Asithathe-ke leli thuba sibingelele indawo nendawo lapho nikhona. Sesibuyile-ke njengalokhu-ke nasi ukuthi asilenze iphutha. Sithi ukuhamba kancane siphinde sibuye futhi sizonethulela izikhulumi noma izihambeli ezinohlonze. Namhlanje-ke sinesihambeli sethu esinohlonze esisesincane esihlabahlosile njengalokho-ke nizozizwela ukuthi kungakanani aniphathele khona namhlanje. Asithathe-ke leli thuba sikwamukele ohlelweni. Ngiyabonga kakhulu. So ake wazise-ke ababukeli emakhaya ukuthi ubani lo namhlanje osivakashele. Inzima into yokuzazisa, because kuzoba nabantu abakwaziyo. Kodwa angiqale ngithi igama lami nguSinothile ngokaMkhize. Ngizalwa emndenini la engowesithathu kwabane. Nginomntwana omfana. Ngizalwa ngeKwaZulu Natal ngowaseMkhomazi ngokuzalwa. Impilo yangithatha-ke yangibeka. Abangazi bazongazi endaweni eziningi, but ngintombazanyana nje yakhona eThekwini. Okay. Sibonge kakhulu uSinothile Mkhize njengoba-ke esezazisile eshilo ukuthi abantu abaningi bamazi ngendlela eziningi, kodwa-ke okuyikhona aziwa ngakho nje ngokujwayelekile ukuthi uSinothile wakwaMkhize. Sinothile uthi waziwa ey'ndaweni ey'ningi ezahlukahlukene, kodwa ngokokuzalwa uzalwa eMkhomazi okusho ukuthi uyibhenanyawo. Asike sisho kanjalo. Asisho kanjalo. Yeah. Angivumi. Hayi vele moqanga ngala South Coast kuyathiwa uyibhenanyawo. Noma ngabe uyavuma noma ngabe uyaphika ngoba vele abafuni imvume kwena kuqala ukuthi babuza ukuthi uyilona yini noma cha. Sengivumela kwaleyo ndawana nje ukuthi ngiphuma khona. Oh okay. Ayike kulungile. Ake usithathe usibekeke ukuthi namhlanje sibona thina noSinothile esimbonayo ozalwa le eMkhomazi kodwa manje osezinze la eThekwini. Ake ngiqale nje ngokuthi ekuzalweni kwami ngihleli
nabazali bendawonye ngizaleka ke mina ngumntwana osupha yabona when you have two mothers and one father yabo. I have two mothers. I have a lot of siblings, man. I think there's 12 or 11 of us. From one father. Again, one father, two mothers. Okay. So, kufike kanjani ke ukusuka kwami eMkhomazi ngize ngifike eThekwini. Ngisuka lapha ekhaya ngoba umama ubezama impilo ngapha eThekwini wasilanda ke. Thina nalabo bakwethu abane. Sahlala naye kwaze kwaba umama uyadlula. Ekudluleni kwamama ke nako ke sekungena la ngithi khona unyoni nampumulo. Ila sengiya eMaritzburg ngihlale noanti wami udadewabo kaMama. Ephinde ngisuke lapho ngibuyele ePhayindale ngiyofunda. Impilo ibingifundisa ke ngase ngaya nasesikoleni nesikole sangifundisa ngasuke ePhayindale ngaya kaHlabisa ngokufuna umsebenzi ngathi ukuzinza khona. Ngaphinde ngihamba nje. Lento yokufuna umsebenzi ngiyenzile kuze kube ke manje sibonge inkosini kukhona osekuhlangene ukungizinza eThekwini. Mhlambe before sithi ungena sigxile kule yokuthi khona osekuhlangene uthi uye wahamba wagcina ufinyelela ePhayindane wafunda. Esiphi lesi sikhungo kade ufunda kusona ePhayindane futhi bewenza ini khona? Ngifunde eNyuvesi yaKwaZulu Natal. Okay. Ngenze iziqu zokuthishela. Okay. Ngingazi noma ngiyayenza yini justice kwinyuvesi yami kodwa siyayisithi ke thina i-Bachelor of Education. All right. I started my Bachelor of Education in the year 2015. I was doing my first year. And then in the year 2018, I finished, graduated, or 2019. And in 2019, I started my honors degree in Bachelor of Education, Social Science Education to be specific. And then I took a gap. I had to go job hunting and then I started my master's. I'm currently pushing my master's in the same institution. And I want to believe that we have stories as Africans. So I want us to be able to tell our stories ourselves. We want our generations to trust us enough for us to publish their stories. But we also want to keep the stories of the past alive, which is where the part of investigation, the part of research come in. So njengamanje wenza i-masters. Yes. Abantu abaningi mabecabanga indaba yemfundo especially eindaweni ezisemakhaya baye bayibone sengazuthi into very complicated in such a way that udinga ukuthi ube nezindodla zezimali ukuthi uzokwazi ukuthi uyongena esikhungweni semfundo ephakeme. How did you manage ukuthi uye esikhungweni semfundo ephakeme? Was it because of ikhaya mhlambe elakunikeza imali noma lakusupporta ngemali ukuthi ukwazi ukuthi uyakhona mhlambe khona ezinye indlela wagcina ukwazi ukwenza ngazo? Let's not shy away from the fact that it's not easy. It is quite a financial journey, a steep one to say. But I am lucky enough to be in the South Africa that allows me to go and further my studies without paying a cent. So for my first year, I didn't get funding, but in my second year, I got funded by NSFAS. Okay. So I got to go through with my degree, and then the same went for the honors yam. I did it with NSFAS because from my first grade, I wasn't able to pay my tuitions on my own. So I was then funded to register, and then the school went on to find a bursary later for me. So yeah, it's possible. Yeah, that is interesting. That is interesting, and I hope ukuthi nasemakhaya abanye abasacabanga indaba ukuthi baye kuma higher institutions bayakwazi ukuthola ukuthi it's possible ukuthi kwenzeke even if izimo zempilo ekhaya zingavumi kahle. So looking at the situation yakho uze uya e-university ufunda uqeda omunye njengamanje osemusha njengawe osekhaya uthi mebuka isimo secountry athi kwi-country imisebenzi ayikho iyashoda abantu bafundile kodwa bahleze emakhaya with i-education yabo abanye bahleze emakhaya
ngoba vele bayekethisile ngokuthi kuyafana ungaya esikoleni noma ungayi kuyafana uzogcina uhleze ekhaya ngoba isimo somnotho siyabheka. Mhlambe ungathini emntwini onalowo mqondo onjalo ongayiboni ivalue yokufunda ngenxa yesimo se-economy ye-country? Kuqala nje, I want to correct the narrative ethi ukufunda nokungafundi kuyafana. Akufani. Yeah. One thing for sure, akufani. The person that I was in my matric year is not the same person I am today. At your master's candidate years. If you want to put it like that, yes, we can put it like that. But I'm not the same person I was back then. In a sense that if let's say I do not have a job today, if I were to apply, I wouldn't send the same CV that I sent back then when I was doing my matric. So That's true. education adds hope to your job seeking. Two, the reason I went further with my education was to see if South Africa can come to a point where we educate so we'll make money. Like we educate to empower. We do not educate so that people can go job hunting, but we educate so that people can employ, can make means. Yeah, more. Like if I was to teach someone business studies, I want to teach business studies so that they are able to run their businesses. I don't want them to learn business studies so that they want to run other people's businesses. Yeah. So for me, education education is a way of opening your own doors. It is a way to challenge a certain idea, or it's to challenge and channel a society in a way that you want to mold it. Like if you want something, you can challenge it with your education. So akufani. Yeah. Akufani. Nokuthi izinto ey'fanayo ngisona ke. Mawuthi kuyafana nje, come to me no matric wakho bese si-apply ubone ukuthi kuyafana yini. No akufani nje. Yeah, no, iqiniso akwazi ukufana. Akwazi ukufana. As much as i-economy ye-country ingenzi kahle, kodwa if una something oyiphethe esandleni, you have a hope. Yeah. Yabona? Definitely. Yes. Mhlambe ake usithathe-ke usibeke kwisimo sokukhula kwakho ekhaya. Njengoba uthi unomama ababili, uphinde uzoba nobaba oyedwa. Ngokwenkulumo ejwayelekile yesintu, uma isimo sinjalo ukuthi bobabili omama bagcagcele noma bashadele kubaba, kuyakuthiwa isithembu. Mhlambe kwesakhe isimo omama babili ubaba uyedwa kanjani? Angifuni yabona ukugxila kakhulu kuleyo, ngaze ngigcine ngiba nolimi lenyoka. Because kunezinto ezenzeke singakazalwa, ezinye singakwazi ukuyimela ngempela ukuthi zimi kanje. Kodwa ngizothi nje sikhule thina ekhaya kaMkhize, kukhona uma nobaba. So ngifuna ukuthi ke mhlambe angiyavuma ukuthi ubaba uyindoda yesithembu. Ayikho into elula ngokukhula in such dynamics. However, you make what you want to be within the environment that you are in. So it takes a decision, it takes discipline for you to come out the person you are from such a household. Yeah. Uma ke mhlambe uzobuka from i-family, i-society okhulele kuyona kuze kufika la khona manje usu i-candidate ye-masters, yini mhlambe ongathi uyifundile that broke you, mhlambe lo mbuzo uzoba in two folds, that broke you and that made you as a person that you are today? There's quite a lot. Let me first start with what made me. Right. First, we need a foundation. When we are young, our parents inform what we believe in. Our parents shape how we look at Umhlaba. So if human behavior is based or is shaped by what you have been exposed to. So ebuncaneni bakho, you are exposed to what your parents choose for you. Yeah. Right. And then I grew to decide
that I want my foundation to be God. And then I learned the idea of living in God, with God, by God. Okay. I learned the idea and researched it and challenged it for it to grow within me, so that should a person come and try to shake me, but I am founded. kuNkulunkulu. So ingakhileke leyanto ukuthi even if izinto zinahambi ngendlela yami, but I know there's God. Yeah. Even if sekufika lezinto lezi ezingibreakayo, I know there's God. So I've centered everything of mine kuNkulunkulu. So that should I move from where I am, I have a place to come back to. And then it will come to now what broke me. There's a lot. I'm still breaking. Still breaking. Every day. We break, we fall, we get up, we come back to God, we scream victories and joyouses, but there's something new every day. Because we are in the journey of life. Yes. So there's been quite a lot of things. I remember when I had a child. It was hard. It was hard. And like it's difficult, guys. Like that's for sure. I don't care. Don't make babies. Okay. Because now, remember, my mother had passed away. Both my sisters are married. At that time. So now there's me. There's who I refer to as my younger brother, because there's no way right? So I gave birth to this person. I have to take care of this person financially. Remember, I'm depending on this. That was a breaking point for me. Because not only am I a single parent, but I have no idea what I'm doing. I am lost most of the time. I can't even find myself, because what in the God's name am I doing? I'm a child myself. There's varsity to do. There's love to do. There's also my youthful years to do. And so now, I broke. But then in my breaking came another person. Because I want to believe that a character ibuildeka ngalesikhathi challenging ngaso. Yeah. That's how I got to see the strong person that I am sometimes. That's how I got to see the beautiful mother that I am. That's how I got to appreciate all the layers there are to me. Like, that's how I got to understand myself waking up in the morning that today is definitely not a good day. That's how I got to understand that today is a brilliant day. From the first breath I take in the morning, I know the type of day I'm having. I know from my dreams, I know from a whole lot. And it takes a certain level of self-awareness for us to come to that, which goes from what makes and break you. Once you understand what breaks you and what makes you, you become aware of yourself. You avoid situations where you break. You embrace situations where you grow or where you are made. Lendo ukuthi there are things that made you, and there were things that broke you that are still breaking you because you are still in the journey of life. Uma ubuka njoba uthi some of the things that broke you is to become a mother at a young age. Yini mhlambe ocabanga ukuthi wena in your own journey of motherhood uzoyishintsha from indlela wena okhule ngayo from i-society nasemndenini ocabanga ukuthi izoletha i-difference? I want to say that freedom
freedom in a sense that umuntu akazenzela umathanda, ulawulwa imithetho, not umuntu. So I want my children or my generations to understand that if there is a rule, I don't have to be there for you to remember the rule. So I want them to start being free at a young age so that they know that there's a difference between good and bad, and then they get to decide for themselves. I want them to be able to find their own foundations, that they learn these foundations and stick to what they believe. I'd be proud if my son chose an idea that I tried to challenge and he stands into what he believes. I'd know then that I did my job perfectly. Because my own is to nurture a person who is their own person. I am not giving birth to another me. I am not mimicking a person from anywhere to molding this person that I have. I want them to be their own people. Like angifuni kuthiwe ngishizenze usibanibani. Ngifuna boyena ngendlela comfortable ukuba uyena ngayo. For all my generations, I think freedom would make a change. Like it would change a lot of things. However, I'm not an easy person to deal with. I am stubborn. I am half the time crazy. Abantu ngiyisiphongo sami siyabathusa. I don't know why, but phinde kuhlangana yabo isiphongo nesibongo. Yabo kunezinto okuzenzayo. Bese kuba iformula yalento othi uyona ngokabantu. Ngizwa ngabantu phela. Okay. Akusho mina. Ngizwa ngabo. I want to be strict. That they know abazusuka nento bangayi-understand bona bayilethe kumina. Also, angifuni umuntu angichazele isitori esingazwakali. Mawuza kumina phela iqonda inkulumo emfaneni bakwethu. Yabona nje umuntu obangizela umfana, mayengaqonda inkulumo kwenzeke njani? Aliqonde nje ulimi. Yeah. So it's such things that I want for my children, my generations, that when they have a conversation with me, they know what they are saying, they know what they want. I want them to have a foundation of their own that is not influenced by me or by who I am. Yeah. From ijeni yakho yempilo, enye yezinto that made you kwaba uNkulunkulu. And uma sikhuluma ngoNkulunkulu, that is a very broad concept. Omunye kuba uNkulunkulu in Christianity, omunye kuba uNkulunkulu ngokwa indlela yamanye ama-religions. In your case, uNkulunkulu in which sense? In my case, uNkulunkulu in Christianity. I am born of Christ. And angiziboni ngihamba nje nebanga nje ngangomnyathela kabili uNkulunkulu engekho. Angiboni nokuthi ngingakwazi ukwenza. Futhi angifuni nokuzama. Because nginento ethi mayibheke emuva ngithi ngaba ngikho la. Mangibuka nje umusa uNkulunkulu asenzele wona ngoKristu. Hayi kuyavuka kimi ukuthi impela cha akukho kimi ukuzibonga. Even leminyaka esengiphilile akukho kimi ukuzibonga. Yabona? So angiyabelieve kakhulu kulento uNkulunkulu ngoJesu. Usayichaza indaba yakho ukuthi uyabelieve kakhulu kuNkulunkulu ngoJesu. Ngike ngabona lapha na kwi social media. Akazi kuthiwa sengitheni. Ngike ngabona lapha kwi social media. Ugqoke umfaniswano thizeni ohambiselana nomkhakha othize ongaphansi kwahulumeni
uphambi kwezihlwele uhlabelela ukhuleka ngendlela yokuthi abaningi bahlabe kumxhwele bathi impela bebengazi ukuthi unamandla angaka uma ngabe sekuza ezindabeni zikaNkuluNkulu. Ingabe mhlambe yiyo le ndaba eyenza ukuthi uzithole unamandla angaka yokukholelwa kwakho kuNkulunkulu ukuthi uzwakale ukhuleka ngalendlela obonakala nozwakala ngawo lapha uphinde futhi uzwakala uhlabelela ngendlela ohlabelela ngawo lapha yana. Noma mhlambe lokho nje into nje eziqhamukele eceleni nje engahlangene nakho konke lokho. Asiqale nje ngokuthi udumo lonke luya kuNkulunkulu. Amandla lawa bathi nginawo anginawo mina avele kuNkulunkulu. Khona nje indawana lapha eBhayibhelini esilokhu isandla sakhe sifinyelela ukwenzisisa. Ngabe sengifundiswa lokho nje. Ngabamba lokho ukuthi isandla sami lokho esifinyelela ukwenza endlini kaNkulunkulu ngikwenzisisa. Kwavuka ke ukuthi ke samukele sibe kuningi. Angiqale nje ngokukhuleka. Angifuni ukuthi kuyi gift engaka. Because all of us pray. Right. All of us can pray. And we'll pray to God through the Son. Siyocela konke bese siyenzela. Uyabona? Okwami kwaba ukufuna umbuso kaNkulunkulu kuqala. Bese nginezela okunye. Umkhuleko wami nje waba ukufuna umbuso kaNkulunkulu. Konke ke lokho okunye abantu abakubonayo nabakuncomayo kangaka. Kwavela nje kufuneni umbuso kaNkulunkulu. Kwabe sekuyengezwa. Kwayileyo ukuthi ngiyahlabelela ngiyazi. Wena uke wamuza umuntu ohlabelelayo nezwe lingangami. Futhi phela kusuke sekusebenza uNkulunkulu. Uma ukuthi ubuza ngoba ufuna impendulo, ngizokuphendula ngalokho engikubonile nengikuzwe lapha ya. Hayi ey'nkundleni zokuxhumana. Kwakungemina ngiyasho nje ngangikumoya ngosuku lenkosi. Oh, okay. All right. Kona ke nginayo indawana engakhululeki ngakwenzeke ey'nkundleni zokuxhumana. Because laba ngakha khona mina bathi nje aliphumi igama lomqashi wami emlomeni wami mali ya ku social media. Okay. Bathi futhi awuphumi nomfanekiso wami onomdwebo obandakanya umqashi wami. Bale nginovalo ukuthi senibona izinto ezingaka ku social media kanjani manje. As much as phela ezinye izinto zingavumelekile kodwa kuyenza ibe khona indlela thizeni yokuthi zigcine ziphutshwa ngandlela thizeni. Kodwa ke asingangenike kakhulu lapho ngoba usushilo ukuthi ngokomqashi wakho akufanele liphume emlonyeni igama ukuthi uqashwe ubani nomfanekiso womqashi akufanele futhi ubonakala. Uma ke siza ke kuyona indaba le yokwakheka kwakho kulomkhakha wezokholwa usakhumbula ukuthi uhlangane kanjani kanye noNkulunkulu noma noJesu noma la othi wona waba yi-turning point yakho uma kuza empilweni yakho nejeni yakho iyokuphila kanjalo neyokholwa. Isikhathi nokho. Njengobonakala usemncane nje mothi isikhathi side nokho ngoba awufunda no grade 8. Year 2011 kwakulapho nje year 2010 kwashunyayelwa ke ushunyayelwa yena noJesu ophilayo ubani lona oshumayela ukuthi onendlebe uyezwa. Ngiqale nje ukuyinaka le ndaba yokushunyayelwa ngalesikhathi lapha eWelby Dutch. Umfundisi uphahla beba nemvuselelo simane sivakasha. Okay. Simane sivakasha yabona manje uvakasha kuye ngoba imbewu mayitshaliwe noma ingahlumanga ngaleso sikhathi uyabona. Kunebango lihambayo kube khona izinto ezivukayo njengoba ngisho ukuthi i-ID iyatshaleka bese uyayiresearch uyifunde bese uyayizwisisa. Kuba ukuthi mawukhula ukhula ngesifundiso somuntu.
kuhlukile. Mase kuba khona ukukhula kokuficana noNkulunkulu. Mase kuba khona okunye futhi izimo sokuphumela kulona. So ngizothi kube izinga lokuficana noNkulunkulu emva kokuba nomntwana. Yes, ngikholiwe ngahamba kahle ngalesiya sikhathi, but kunezinto engiqale phansi ngayo yifunda sengimdala. Yabona? Sengizifundela manje ukuthi makukhona umuntu ongibuzayo noma ngaba ngizomnika impendulo, but angifuni ukusala nginombuzo la ngibuze wona. Ngifuna ukuthi angimphendulanga kodwa impendulo ngiyayazi futhi mina iyangigculisa. Ngoba kunabantu abazokubuza imibuzo yokugcwaneka bangabuzi ngoba bengenalo ulwazi. Esingeke kungaphoqa ukuthi ubaphendule. Ngoba phela ngeke uzohlala enkundleni yabakolodaya. Uyabona? So ngenzele ukuthi isisekelo sami siqine nokuthi ngazi ukuthi umphefumulo wami ukulangazelelwa kwawo kusuthi swapi. Ngazi futhi ukuthi akukho ukunyakaza engiyokwenza uKristu engekho. Njengoba ngisho nje ukuthi angifuni nokuzizwa ngingenayo. Angifuni nokulala ngiphupha into ehlukile. Angifuni nokuvuka neculo elihlukile. Angifuni nje khona into obona ukuthi awufuni nokuzibona, yabona? Angifuni ukuzibona ngikwenye indawo. Mhlambe ke manje uma ngabe ke usubuka ke isimo sophila kwi-age okuyona ubuka i-future, ubona ukuthi yini mhlambe engasiza nengalekelela abantu abasha besikhathi esiphila kusona, ngoba siyabona ukuthi mningi umonakalo khona nowenzakalayo empilweni zabantu abasha okwenza kungabazeke kubantu abadala isikakhulukazi uma kuza kwikusasa le-country from i-youth esinawo namhlanje. Awe malo yabona kunento abantu esikhula nabo manje banento yokuthi ubatshela ukuthi abenzeni, uyabaphatha. Yabona, bayashesha ukuzizwa engazi ukuthi bakhonati. Ngingafisa nje ukuthi bafethu samukele ukukhuzwa. Umuntu mephambukile azibone ukuthi uphambukile, akwazi futhi ukubuyela emuva ayoxolisa. But I also want to make it known that it takes a decision. If awusayithanda impilo oyiphilayo, decide. Once you decide, you can talk to anyone ophila le mpilo ofuna ukuyiphila. They'll assist you gladly. It just takes a decision. Literally 1 minute of you deciding, I don't want to be here. I don't want to do this anymore. I don't want to be in such spaces anymore. Then that's just it. And it's said that isikula abantu abadala banayo hope of what they've worked hard to maintain. It's said, but njengoba ngisho nje ukuthi kunezinto esingeke sikwazi ukuzenza. Asikwazi abantu ukubaforce ukuthi they should get educated. Noma isimahala kuyimanje khona ungafundile. Manje khona sesifunde mahala futhi sasho ukuthi sifunda mahala. Not ukuthi akazi. Futhi ngalesikhathi efunda umatric safika. Samnikeza ama applications, samnikeza ama CEO applications, sasho ukuthi sokusiza ngedata lethu sokusiza sithi applies. Still kwafana. Still. So njoba ngisho ukuthi kuzodinga umuntu adecide ukuthi yena ufunani. Usekhathele emledlela phela ngayo. Because hayi bafowethu sisuka kude nenhlupheko. And yabona isimelo sayo angisithandi. So umuntu mesa right ukuhogela le situation asuke kuyona, you cannot uplift them from yona ngoba ungamsusa wena ayo create la uzombeka khona, a create that same environment asuka kuyona. Nayi kuyazwakala. Mhlambe ke ngoba naku nesikhathi sethu siyasibona ukuthi asisesihle kahle. Uma mhlambe ke kungathiwa ke manje usukhuluma ke manje ubhekise kwisizukulwane esiza ngemva kwakho, amazwi mhlambe esingathi amazwi okugcina, ungathini kusona? Kuningi qala ngikwazi ukukhuluma nesizukulwane esingemva kwami.
ngingakakhulumi nalabo abazosizala. Ake nje ngithi indodakazi yami enhle uyakuthanda umama, hlala phansi sikhulume. Bengiyothi mntanami kwaba u5 engakhula nabo ababa nezingane bengashadanga, akekho wayehlelile ukuthi uyolala nomfana. So bengizothi mina mntanami kungakenzeki shone emtholampilo, because one way or the other luzofika lolo suku. And mase lifikile linomphumela efana nale yalabo abahlanu ngakhula nabo engibashona. Because ibhadi eninalo ukuthi thina njengoba sikhula kule generation ene infection rate ye HIV engaka, it says by the time uqala ulala wena uzolala nomuntu HIV positive. So I'd say mntanami umama wenzile amaphutha futhi angifisi uwele esikhisini engiwele kuso. Bengiyokucela, angisho kona ukuthi ngiyakukhuthaza ukuthi uzibandakanye kwezocansi, kodwa bengiyokucela mntanami ukuthi uye emtholampilo uthola ukuhambelana nawe bese futhi uba nawo uPrep. Bese ngiye enganeni yomfana ngithi mfowethu ayikho award noma sikho isicoco sokusoka. Ngithi mfowethu ayikho into yokuqeda amandla ebudaleni bakho njengokuba nezingane eziwu5 komama abahlukene ungakashadi, because makuthiwa usushadile mawunezingane eziwu5 nomama nalindawonye niyakwazi ukudla ku4000 nalezo zingane, but mazu5 zingaphandle kuzofanele uzikhiphele ngaphezulu kwe1000 each, usale wena ungenayo futhi eyokudla. Uma ukuthi usushadele uzobunga kuba awukwazi ukunikeza izingane zakho lokho onakho, because fanele ucaze ngaphandle. Yabona? So bengizosho nje ukuthi kule izingane zethu esinazo manje fundani emaphutheni esiwenzile, ningawaphindi. Nibe nawenu nje amasha angahlangene nalawo enziwe yithini. Ayike asibonge kakhulu isikhathi sethu ke sesiyashaya, kanti ibisamnandi inkulumo futhi isayinde futhi isawuju kusekuningi besisalindele ukuthi sikuthole, kodwa ngenxa ukuthi ke sisebenza ngesikhathi kanti futhi nomlungu sekulindile. Ungilindile umlungu, kodwa let me promise to come back. Maybe we can tackle other topics we can talk about. Yeah. We can say whatever it is that abantu bafuna ukukhuluma ngayo, because zabantu sinezinto eziningi ezisihluphayo esifuna ukukhuluma ngazo, ezinye mhlawumbe azisihluphi, siyafuna ukwakhana, siyafuna nokwakhisana. Kunjalo iqiniso leyo. Vele ke futhi ke i-purpose yale show ukwakha, ukufundisa, ukukhuthaza nokuqinisa, ngoba sifuna ukwakha isizwe. Sifuna ukuthi izulwane eziza ngemuva zenze kangcono kunathi, kusukela lathi nasikhona emaphutheni esiwenzile bangawaphinda amaphutha nebakadusho besebenza kangcono kunathi, then impilo iye phambili, sibone umehluko ezweni esilakheleyo. Isiqalo ke lesi akusona kodwa isiphetho. Sisazophinde futhi sihlangane sizwe ukuthi yini enye osiphathelana, ngoba siyabona ukuthi kuningi ukwansela umbele okwakhabazela. Asivumelane nje ngokuthi kuyophinda kube olunye usuku noma singakazi ukuthi oluphi, sobe sesiphinda sibonana futhi kanje kube khona lokho sobe sikudingida ngaleso sikhathi. Ayike asatha leli thuba ke sivalelise, singaze sixabane nomqashi esingamazi engafanele futhi adalule. Kuhle nasenkosini ukuhlangana kwethu. Siyabonga. Nisale kahle nasemakhaya.